Hema, hema, ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, hema, ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. All right, yeah. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Whoa, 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 whoa. Whoa, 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 whoa. Hema, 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 ye. Hema, hema, hema. Hema, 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 ye. Hema, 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 ye. Yeah. All right. No. Nginivuza mkhulu. Onginika. Onginika. Onginivuza mkhulu. Onginika, onginika, onginika umvuzo omkhulu. Yey wena. Talalala. Onginika, onginika, onginika umvuzo omkhulu. Yebo. Tambambambalam. Yabo. Oh, light. Oh, onginika. Onginika. Hey. Whip that trick. Whoa, whoop that trick. Whoop that trick. Whoop that trick. Yeah, bo. Whoop that trick. Whoop that trick. Yeah. Whoop that trick. Whoop that trick. Aha. Aribone. Righty then. Yeah, bo. Coolios. 1 second, mate. Whoop that trick. Whoop that trick. Hey. Ow. Dorsai. Dorsai. Yeah. Whoop that trick. Whoop that trick. Right. So today we changed the game.
You stick to umsamo, obviously. Now engage with ingane zabantu eziphanjanisela izinto zabo emsamo. You come with your story, we talk about indaba yakho. Sizixoxela, ngithi sasixoxela. Uze nendaba yakho. Woza nestory sakho. Angifune kwazi amagama abantu mina ukuthi lenyanga yenzeni nani. I can already see who they are. Angidinge ukutshelwa, ngiyawazi ukuyibonela ngomoya. Yeah. Woza sizixoxela. Woza sizixoxela. Yebo mshena. Hey, Thokoza Khedlala ninjani? Sikhona ninjani nina? Siyaphila mntomdala. Engagcina kudala Khedle. Kuze ngene ngapha ku TikTok. Ngijela ukuthola Angithi ngivele kuqhubha izinto bese ngiyabaleka. Ebese mase sekubhede ethi konjunkulu iyazi konjunkulu. Khedlala ngiyancenga ngiyaphusha nami kancane. Ngiyaphusha ngiyasho ngithi hey awuthi ngene ku TikTok ngoba ngale ku YouTube ukhehla uqoqoqa ngapha amashow sewangapha ngithi ukona kodwa kuphileka Khedlala zikhona ngisengezwe kuwena ke hlangana kodwa yazi une app yazizwa ile tablet yahlupha la Bingelele ekhaya mkhulu. Yebo wangathi khali ngazi ngena imali nje sengiyakucharge sengicabanga kahle. Balo ngathi ngena imali sengiyakucharge sengicabanga kahle. Hawu mkhulu ngena nje ekhaya sengivele ngiyachargewa nje. Hayi sesicabanga checkbook yami lapho ngeke ngidlale Ithi ngilozicharge manje. Sengicabange kahle ngithi ngithi umxolisi yabo uyalazi bese ngithi ngiyamcharge ke na bengidlalele uyazi. Yaphila kodwa mfethu. Ngiyaphila mina njani nini mkhulu? Hayi sikhona sikhona. Sazixoxela nje nawe hey bengisakhuluma nomxolisi umxolisi ungixolelwe yeso. Yangizwa? Awu le ndoda. Asikuzwa mkhulu. Hayi asikuzwa mfethu. Asikuzwa ngempela. Hayi kuzomela ngikudischarge mxolisi ukuze sikhulume ngelinye ilanga yeso. Hayi ngiyakudischarge. Sobe sikhulume ngelinye ilanga mfethu isi right network yakho yeso. Sure. Ngizomdischarge. Otherwise niyaphila ke bafethu. Siyaphila mkhulu njani? Wahlula imbuzi sila nommese. Sifuna isobho nje. Ngiyadlale kanti enjani le nyama edliwa abafazi? Habi. Ya, umuntu akeza le ndaba yakhe sike sikhulume lento yomsamo ngoba hayi nine indaba shem, hayi ninazo. Nginganguyise. Awuqale ngami mkhulu hayi. Ngiqale angazi phela wena waza le ndaba yakho nomsamo sithi. Hey ezamahlangani mkhulu la hayi. Hayi kumnyama tsi. Lo muntu ufuna ukuhlolela. Mina ngizokhuluma ngomsamo lo wena ufuna ukuhlolela. Awudlula ngithi ngidla ngokuzudlula kwabanye kanti mina ngini elami ibhadi yini Nkosi yami. Ishwa izwa nje. Hey. Hayi ngiyakuzwa. Hayi ngoba kukanjani yaso. Kodwa ke ngizokuphendula nje izinto ezimbalwa. Ngisho noma inhloso yanamuhla uhuba ngesimo semsamo yabo. Kodwa ke masingena kulento ecilayo.
singahamba sikhulume ngesimo ngiyakubona lokho into ekuthusa kakhulu kulolu daba lentwaso iyakusabisa le nto ukuthi usho ukuthi manje ngempela uma ngathiwa nginayo lento kungamele ngize ngiyodlula laphana ngiyokhothama kumuntu yini yabo yona into ekuthusa kakhulu nenye into futhi ekuconfusayo ezikuconfuse ngoba laphana ekhaya bawuthi uyabuza abakwazi ukuphendula ngosimo sembuzo oza nayo ikakhulukazi mawuqondanisa nesimo samaphaphavelayo yangizwa ngithini wemkhulu ngiyakuzwa ngoba ngihloli nje ayixoxela ngithi hayi siyaxoxa ngoba sayixoxela kithi kodwa ke enye into futhi ekumele uhlale uyazi ukuthi ngokwesimo sento yakini ayikho yintsha lento into eyake yaba khona into futhi ekhona nasemndenini kahle kahle iyabangwa ngisho nasemndenini ukuthi indaba kukhethwa lo thina sikhona thina sibadala kodwa manje lengane lena indaba enikwazi ukuthi izongamelwa isimo sento ethizeni hey khulu kuneyinhlamba futhi eseyifikile ezazithi phayi emadlebeni akho zithi bayifika le inhlamba ifike ngokuthi wena ngathi kunento ofike wayenza wena eyenza ukuthi ugcine kuvunywa wena Nobona nje mkhulu ngiphinde ngithi hayi mhlawumbe imicabango yami ebhedayo angithi uthe ufuna ukuhlolelwa sesiyahlola ya kodwa mangithi ngiyezwa ngihamba ngize ngiyofika mina kusimo sento ukuthi wena ngisho nalapha esinyeni sakho awuphilile gogo yazi mina mangathi ngiyezwa ngihamba ngize ngiyofika kusimo sento engathi iyahamba kodwa manje uthi uyafika etoilet ube ngathi ngisho negazi liphuma kakhulu naqala ngisho noma kuthiwa wenza ungena kwisimo sento engathi isesikhathini kuze kweqe ngisho nanokuphuma kwegazi sometimes yazi ngedade lo wena dade kunesimo sezinto zakho ongazazi ukuthi zashonaphi kodwa mase zivela bese vele kugula wena iqobo lakho ngoba ngalahlekelwa irogwe hayi bye hayi mkhulu discharge hayi discharge kodwa usho ukuthi lokhu kwemisamo kukhona vele ngoba kunokungidida kuvele kuphinde kuphinde kubuye kuvele esonto ngigcine mina sengiba confused awona gogo akekho umuntu umsamo wethu sonke mangisho njalo ngisho ukuthi abantu bakini umsamo wenu nonke ebese wonke umuntu unelungelo lakhe unesabelo sakhe ekhaya kubo akekho umuntu ongenaso isabelo sakhe ekhaya kubo wonke umuntu unerole yakhe kumele ayidlale ekhaya kubo ukuthi yakho yini yabhuti wakho yini yasisi wakho yini akufani izwa lonto inkinga yabantu bafuna izinto zabanye okuyizona izinto ezigcine zenza ukuthi bagcine benza izinto ngokuphambanisela ngoba befisa amandla abanye abantu kunjalo uthola mina into inhlamba ngoba usuke sezamile no kwangenzeka ngaba ngithi mina if ngiyalawula ubona abantu bebhekana endlini makucedwa ukuthi uyabheda wena kulalo kunjani lokhu bukulela hayi angazi lutho mina wekho okay siyokhuluma lapha enambeni ngelinye ilanga ngikhulu akudischarge ke manje ngizwile ukuthi usemidred alright ke gogo ngiphile niyasho okay siyophila danko yeah ubunzima yathi uze kuvumela kungena abanye abantu sisayixoxela thina yebo mkhulu nginenkinga mkhulu yazi ngilalela ngomuntu oba novalo ngibe ne-feeling nje engingayazi ukuthi ngizothi noma kuyashisa noma kunjani lamahlombe angazi okay and kuyangihlupha ngifuna ukuqala imanga ngoba sekuyenzeka kungenze nasemsebenzini noma mekuwukuthi nje kunomuntu wasekhaya ongekho right kucale kuhlukumezeke mina kucala yes okay no wena ziki mina kuthi futhi ngizothi unti ngoba ngathi ubizwa ngalelo gama le yabo lalela ikutshela lento okhuluma ngayo wena ukhuluma ngalento ukuthi mohleli nabantu ebese uyasindela uthi manje ixoxele nabanye abantu ngathi ungaphuma la enihleli khona uhambe uyohlala wedwa
wena into okhuluma ngayo ukhuluma ngale nto ukuthi mawuhleli nabantu bethi bexoxa ngathi ungahayiza umemeze uzubathuke futhi segani uphuma ushaya wonke umuntu la. Wena into okhuluma ngayo ukhuluma ngale nto le ngathi awuzazi ukuthi yini ekucanulayo kodwa ucanuke uzohamba uyohlala wedwa ube peaceful mawuhleli ngiyaze ngikuthole nasendaweni yamanzi ngikuthole entabeni ngaze ngikuthole ehlathini kodwa kusalayo une peace la uhleli khona. Yes. Wake wezwa ngonto ekuthiwa yindiki? Okay, sesiyakhaya grade asihlehle kancane. Ake ngibuye nje standard grade kancane. Umuntu kanjalo gogo umuntu evamise ukwenzeka kuyena uma abantu abadala bevamise ukuthi bazazise kuyena. Kune form of communication eyenzekayo kumuntu ebese lento mase isifika kuye ebese ithatha bathini it overwhelms umzimba wakho, right? And lento futhi ike phinde futhi yenzeke wena dade uthola ukuthi mawuhleli mhlawumbe endaweni asisi mhlawumbe usesontweni bese angena umuntu futhi egula mhlawumbe uphethwe ikhanda leli khanda lelimbi lengathi li migraine bese nawe uvela uyizwe lento mawumuntu enosizi nawe ulizwe Vele lihlale kumina lolo sizi. yabona naleyo nto futhi kusayi conversation esingaphinde sikhulume ngento ekuthiwa isithunywa kuyona futhi yabona uhlobo oluthizeni lesithunywa futhi esingakhuluma ngalo olihamba lifike lenze umuntu ingane yayo ibe naleyo nto leyo. How I like to explain mangikhuluma sizoyichaza ngesimanje manje ngoba abantu phela sebafunda ngithi yabo. So we talk about in non-physical communication, yabo? Non-physical communication. Physical communication ngiyakuthinta kanje or ngiyakushaya ngoba ke yeah. Or masaxoxa non-physical, we are talking verbally mina nawe, or we are talking ngokomqondo, we are talking yabo in an intellectual level where bese ke understand. Yayizwa leyo nto? Yeah, because that happens a lot to you, by the way. When you think of izinto ebese ziyenzeka, uthi uhleli ubuka iTV ube ne-image bese uyayicabanga into vele iyenzeka. Uthi usacabanga nandi, this happens a lot to you. Again, a different form of communication isithunywa esithizeni lesi esihubayo. Yabona? Yes. So these things they happen, but not to everyone. But they happen to a specific child, and this child mayenzeka kuye kuba nento ethizeni ekumele yenzeke. It doesn't just start overnight nje uthi hawu kusase ekuseni hawu dango. No, it starts as you grow, because abakini vele have to gradually introduce themselves to you. Mele ufike kusigaba la abantu bakini kuyibona vele who have to take over. Ngiyacabanga ukuthi ngikuchazelile lento yakho from A to Z. Ngichazelekile mkhulu. Number 1 hayi ngiyakudischarge engidlale wena. Hayi sizophinda Enkosini, njani Shandu? Jabe kunjani? Sure. Ngiyaphila njani? Hayi sikona. Yeah. Ngiyakubona ke namhlanje usunempakamo ufayile igqoko zakho ezamabhunu. Akunempakamo ke. Shandu ne? Engidlale nina. Hawu. Ngeke nje uzongibasele ngale lo payipi nje. Ngisale ndinqawe yami nje phuma nje yakhiwe ngesandla nje ngisazokushisa. Ngizobe ngikuthega nje ngikushisa. Shandu ne kunomzala wami ohleze bona ama video akho efuna ukubingelela angakubingelela yini? Yeah, how why not? Ake nesixoxo. Khuluma naye ke. Mfake lapha kulokhu njani? Sozani mkhulu. Hey ninjani Nkosi? Siyaphila njani nini? Wahlula imbuzi sila nommese. Sifuna ile ishop. Kanti enjani lenyama edliwa abafazi? Habi. Hawu. Uthi umngane wakho usingile bakudampile. Oh, imini osingile. Yeah, very good shot. Yeah. Good shot yabona. Hayi bengibhalile lana kuma comment kodwa ke ngiyabona ukuthi ngumuntu onama followers amancane. Umthetho wakhona ngudlale kakhulu uTikTok. Yabona lethi Pamela.
Umina loyo. Mawugadla osisi wakhe ekuphuca inhlanhla. No, ulalela leyo nto baningi abantu abagadlwa emakhaya kubo. Kahle isikhathi esiningi induku enzima vele ukulwa nayo eyasekhaya. Why? Yeah. Because laba basekhaya bazamathuna for example. Yeah. Bazi umnombo wakho wena uzalo bani la ekhaya kanjani nani yabona. And isikhathi esiningi abantu bake bahalela amandla akho babona ukuthi lento ekuwena fanele ngabe eyabo. Yeah. Abona ukuthi kube lento iphila kuyena ngabe yena uwenza kangcono kunawe edakwa la umuntu esidakelwe. Yabo ebhedwa umuntu uyabo abona ukuthi into ekhulunywe wena fanele ngabe ikhulunywe uyena. Abona ukuthi your life nje fanele ngabe yakhe uyabo. So inkingi iba lapho abanye abaningi nje umona vele ke is the greatest downfall yemizi eminingi. Imizi eminingi namhlanje ifile ngenxa yamona. Umona ukuthi ubani ubani unjani yabo. Uthola ukuthi wena kade ubajabulela ingilozi iqhakaza ngakubona. Yeah. Ubajabulele wena ukuthi hey nani ubona ukuthi okay, but the moment izinto zilunga kuwe kube ngathi sekungcono vele ufe. Yeah. Yabona. So izinto ekanjalo, unfortunately this thing happens in most households, and isona sizathu abanye bagcina sebedingisiwe emsamo, abanye bagcina sebexoshiwe, abanye futhi indaba zabo. That is the reason why kukhona lento ekuthiwa imoya engalungile nemoya ehlambulukile. Akuso for that reason ngoba vele umoya ongcolile uwo lo ozomosha khona la ekhaya, bese umoya ohlambulukile ulo ozowakha. There's a huge difference between these two things yabona. And that iyona into ebakhona ke leyo. Alright, again masikhuluma futhi ngento yokugadlwa. Ukugadlwa ngeke bazolokho vele bazolokho bathini sithini ngezulu imoto ehambayo iyona ekhonkotha izinja ngisazi something like njalo yabona kufanele sihlangana isigqoko sakho ke ngathi isifundiswa. ngisho nomona hawu nomona hawu Cha okusala nje imude kunawo okusala nje imude kunawo. Uyasdisturb. Okay senzana Basivuleka ifoni yakhe. ngiyabona Ngiyambona. Yeah, so into kanjalo ne. So enye into ngisho noma kuthiwa sebegadla ke wena ina kakhulu kwizinto zakho nabantu bakini laba bakwembethe. Abantu abakwembethe bafa bevuka nawe. Akekho umuntu nawe mangathiwa wena umuntu omembethe manje ngeke uvuma azodlala ivunguvungu zasemhlabeni. Yeah. So you're bathi ngesilungu wena just embrace what is yours, and then the universe will answer for you yabo. And uqinise kusimo sedo wena oyiyona nabantu bakini nani ngeke bakulahla abantu bakini, ngeke baze bakuphe into base bekuphile bese babuka abantu beyithatha, ngeke kwenzeke lokho, khohlwa. Thokozana. Yeah, hayi number 1 Angumngane akho. Uzwa nani ngithe manje ngikubona nje ngidinga impunga. Ilaphi impunga yakhe? Ikona ike ukuthi wena ungazi yabo. Ngiyakutshela wena. Anjani usuyangasidaya yabo lonto. Mase ngiyidayile ke bese ke zehleke. Wena nje lapho uyidaya. Cha phela ngibamba i-age yabo. Maye bangibona ngathi ngina 21 ke. Umuntu ona 21 uzalwe nini konje? Ish. Ayibo 2004. Wewe ngeke ayingeke azoba obvious lawo manga lawo. Okay 25. Mina sengilinde nje udlala isithembu khona ngizokufaka kumoja lavuke kube yimina ke. Nawe nje ube nesithembu samseleko esakufuthi sobe sisakhulu esinedlozi phakathi bebhonga ngapha nangapha. Ngiyakusupporta ke mina ave ngine support. Ngiyobe ngiposta nje every week. Wena shothi uzobona babani ko number 5. Yeah, Mina awungidingi ke shem. I headache mina uyidingi.
Akuyona nje umuntu kumele uyithande yabo ube happy for yourself uyithande ube ne self confident ngiyayihluphela nje Angithi lento kumele siqale sikubheke sikubone ukuthi uzanani, what do you bring to the table, yabo lo. cha ngathi wena uyabanda wena yabona nje usadlala ngamabhunu ngeke uyabanda yabona ngca mhlawumbe ukukhuluma ngomxheleke mhlawumbe yabona nje into ehamba phezulu yabona ke sesiyabona ukuthi ukhupha ngempela ke sadlala nje ngamabhunu ngeke nje ngone yabana mina nje ngiright ngizoba umkhongi wakho yabo ngizofika lapha ngiphahlile bathethe cha oqala nje lentombeni Good shot. lentombeni okokuqala nje ayiphelele kuyashoda nje la ekhaya ngisho isimo nje somsamo sakini nje yesiyikhipha inkomo iphelele nisho kanjani ngoba inamacala lengayo Omunye wakwasithuma somlobolela. Hayi basixaka lapha na vese ababhulela fuck man. Vese ababhulela the street basijwayele. oqala nje lokho kube bebethakatha futhi banamacala nisikhiphe kanjani inkomo sobageza Izinto ezingazazi. Xa vese ababhulela ethi yazi nilalela weba yazi mangithi ngiyeza wena wayewena lento ebuzayo kwazi wayethe. Hawu. So into ekanjalo nje. But ke no man akunankinga ne sizokhuluma. Thanks ne. Ingelele. mina yabona nje into engizokwenza yabona kumele ngikukhiphe nje yabo uyoshaya ivosho inkinga yikho usufaka isigqoko samabhunu kumele ngikukhiphe uyoshaya ivosho yona nje inkinga ubhekene nayo hamba uyoshaya ivosho nje uwele nje engasile nje ube happy ufane nontanga bakho ngithi nga 21 wena ufane nontanga bakho ushaya ivosho ngamanje Manje umuntu ona 21 wenzani ushaya ivosho bayazi ivosho lapha. Yini abayiza? cha yabona abashayo manje yabe ivosho Pro Max ulela ngomlenze owodwa kodwa uyavosho ngalomunye kumele ufocus Inkwatshe nje inkwashu engangibamba yu. Angifuni inkwashu cha inkinga yakho ukuthi ungafocus emakhehleni uthi mhla uyovosho ulanda amanono ukhuphuke ngamanono iwona kanye kashayo inkasha yabo kumele ufocus ubuye izinto zakho focus ukuthi nje yabona ukhupha ngamanono ke manje hayi ngiyakuza ungasabi. no man but no man khetha uqhubeke ngomsebenzi wakho yazi uyasebenza kwangempela uma ufocusile nje kwesinye isikhathi yabo ngamehla akho enyoka wabonakala kakhulu ubona uma ufocusile nje manje wenze kahleke uyilapha ingane zabantu sina solethi nje sithi well done halala ngithi abazi ngasemasontweni bathi shy All right. Ayikho okay. Sharp ne. Ngingakususe yabona ufocus take. All right. Sure. Yeah. So Injani wema? njani? Yebo sibona unjani? Awu angazi nokuthi bakhuluma noma ubani. Oh, okay. Ngibona ngathi kamnithi you know mic yakhe. Hayi khuluma mfethu. Sikhona mfethu kunjani nini? Nami ngikhona. Ngimkhulu bengisacela ukubuza ni. Yeah. Ngithini? Okay. Last week yangimisho nje last week benginenkinga ne ukuthi la esayidini la endlebeni esayidi le yaka left endlebeni yami like benginokuza i-sound yamanzi so ngathi malwandle ori like uyabona amanzi asemfuleni yeah so bengisacela ukubuza ukuthi lokho kusho ukuthini because beyenzakala ebusuku phela that thing during the day ayenzakali. Okay. Into ibuzayo wena dado ubuza the echo of water. Ubuza lento le ngathi semphuphumeni that echo. Bone waterfall nyana. Manje athi that's what you are talking about. Ne? And lento khuluma ngayo it's not the first time yenzeka kuwena. Happened a couple of times. We can even talk about the issue namaphupho where you are in the waterfall. So
again, we can easily say go to these places, but there will come a time, Siswam, where umele wenze lento ekuthiwa ukuhlambulula, yes. Okay, mkhulu. They will. What is ukuhlambulula? Ukuhlambulula, Siswami, is not just ukuthi we go there, we wash you, finish. No, ukuhlambulula kuhluka ngey'gaba zakhona, right? Nakhona futhi masikhuluma ngokuhlambulula, we have to have the question ukuthi sihlambulula ini. See? So those are key questions that we need to answer. Mangathiwa ngithi ngiyohlambulula yini ngihlambululayo. Ngihlambulula ini, isithunywa, nginani mina, unamba ngiyogeza into enezidalwa, noma ngiyohlambulula mina mzimba wami, noma inezinto engake ngazenza ezaba isiphazamiso kwempilo noma isiphiwo sabo. Yabona ukuthi ngikhuluma ngezinto engafani manje. Yeah. See what I mean? Because this is not the first time lento yake yenzeka futhi. I can also go as far as telling you about ukubhodla. Usuzoqala ukubhodla very soon. Khona lento ekuthiwa ukubhodla ngizochaza kanjani. Ukubhodla, burping. Not just burping like ngathi uphuza ikhukha. Ukubhodla lokhu ngathi sangoma. Out of the blue. It will happen very, very soon, ne? And when it starts to happen, that's when you know ukuthi ke kunezinto esezoqala umele uzenze, okay? Kahle kahle wona gogo kunento ekuhluphayo, something called isithunywa, right? I can easily say, okay, it's a messenger. Umoya. No moya has to come with the sense of communication. That is the reason why you feel like you are talking to yourself. You feel like une voice ekhuluma ngaphakathi kuwena. Like you've got the sixth sense thing yokuthi, why am I questioning izinto engizenzayo? And who is questioning that? Make sense? Yeah. Lento ekuthiwa isithunywa gogo ngelinye ilanga they'll get to a point where they engage in or enticing conversations of you getting healed. Okay? And how you're going to get healed. So iyenzeka leyo nto dadewethu kakhulu kumuntu ohlushwa ileyo hlobo lukamoya. Right? Okay, mkhulu. 100% dadewethu. Danko. Sure. Discharge. Lesi sibhedlela lesi ayikufuna umuntu okhalayo bafethu. Please, kulesi sibhedlela nje umuntu okhalayo no. Please. Molo mkhulu. Yeah. Sawubona njani? Sikhona baba kunjani nini? Molo mkhulu. Yebo mani njani? Siyaphila. Yeah. Mina ezami inkinga ngizazi ngizothi zinjani cause akazi nje kodwa ngisenkingeni. Nango. Yamuzwa? Angisenkingeni nje mkhulu. Kodwa uzazi wentoni? Awukahle wena. Wemkhulu angiphuphi mina. Ngingaphuphi last year ngoMay ngifonelwe umnyeni. Angazi nokwazi ukuthi yini ekufanele ngiyenze. Nje I'm lost to be honest. Mfethu, I'm sorry to hear that, mfethu. Ubulawa yini manje lo mfethu? Hayi nje wagula like kwaba 2 weeks but ke bathi ubekade abdominal pain. Yes. Yeah. Yes. That was the cause. Mfethu. Sorry mfethu ne. So nje awutshele laphana kulomshado wenu na angifuna nokudlula umoya sisaxoxa ngithi. Kulomshado wenu na uphelelisa. Cha, sagcina nje esontweni. Reason being nabazali bakhe babengawenzanga umshado omkhulu. He was nje busy planning ukuthi aqale ngabo. Abasisi. All right. No, yazi ngibuzela ukuthini ngoba phela imndeni ayifani. Imithetho yemndeni isoze yafana. Yabona into engisho. Again, uma
izinto asithi ke mhlambe okwalobola ngithi waqeda ukulobola Yes. wambesa nina nawubuyisa umbondo. No, azange sesiwenze because wathi nje akasibona isidingo ngoba abazali bashona early bese yedwa vele. Ngiyakuzwa. Yabona dadewethu uma ushada uma ungaphelelisanga kahle kahle kubuka kamkhwenyana abanalo ilungelo lokuthi bakusize bakugeze benze ini. Asilikhulume nje iqiniso singagwegwisa. Abanalo. Lezi zinto mfethu kumele zenziwe ekhaya kini yabo. Ekhaya kini bona abantu abakwazi ukuthi yebo sebengabamema ke mabeve babafike nani nantoni nani. Kodwa mangathiwa ukukhulunywa izinto zokugezeka yabo ngoba imndeni ikhona imndeni ethi makukhona into kanjalo awuhambe uyogeza. Eminye imndeni izokucela futhi mhlawumbe ukuthi yazini udadewethu mhlambe zila nani nakhona kunemithetho yenzilo yabo. Nakhona futhi ngeke uvele usuku uyozila uzelela umuntu ongazenzanga ezinye zezinto. Izinto engisho so imndeni ayifani. Imithetho yemndeni ayifani kodwa mangathiwa khona into ekumele yenzeke kulelo hlobo kumele uyenziwe lapha ekhaya kini. Alright? Bona abantu ke abazokwazi ukukusiza kuleyo nto. Alright? Kodwa ke just ukukunika lento zama ukuyibuza uzama ukubuza ukuthi la ihleli khona is he at peace. That's your question of yes. Yona into zama ukuyibuza kahle kahle yabo. Kunento engiyibonayo. Kunento engiyibonayo ayiphathayo. There's something that you guys benithanda no too. Ebiphathwa kanje. Angazi noma like it's a vase or what, but it's got a significant feeling, meaning to both of you guys. Kunento ayiphethe kanje, mayiphetha ngathi iyilight ngathi ibukhazikhazi. That also tells me about something I often ukunikwane. There's a dream job. It's a dream job and a dream trip that's often ukuyenza. And you've been trying to do this for a couple of it's months now, but it's something that if lo muntu ukunika green light, lento akunika yona, it's a gift. Yeah, it's a gift lento ayiphethe lo muntu. Ayisheshe phela mkhulu. Uyazi why I'm saying ayisheshe is because he knew ubekade i-breadwinner yala ekhaya. So since engasekho angisebenzi ngisenengane eziwu2 nje impilo nje inzima to be honest. Not to say. And nezinto zakhe futhi zibophile ezinye yabo. Zibophile ngoba unfortunately abanye abantu yabona when it comes to this thing about policies and what sometimes it can take long, ne? Sometimes it can take long depending on the type of thing eyenziwa and the type of death, etc. Yabo. But into ekushaya kakhulu siswami uyakhala ngibona ukhala ngibona umuntu okahlale yedwa afike losiza ngikufuna umuntu osingayikhulumi la siyeke Cha. Khuluma mkhulu, khuluma nje. Yes. La ekhuluma mkhulu. Iyakufikela. It's normal, ne? It's normal. It's not easy to lose a partner wakho kodwa umthandane nothi. Because benithandana, like seriously benithandana. Yeah, so it's not easy. Baze basigamo makhelana. Kakhulu. And buka usuqala ukukhala. Akukhala kulesi sibhedlela gogo. Lesi sibhedlela No, I'm not crying. I'm not crying mkhulu. No, I'm not. Yeah, but into okay, let's look at it in a different light. Ngoba ngiyakubona ukosizi, ngiyakubona ukuthi uziquestion ukuthi what did I do to deserve this? Yabo? Uzibuza ukuthi
yini kangaka nani yabona ngoba ngisho kukhona nabanye yabazi laba bathi hey ngcono vele uthola omunye ayi in and leyo nto kuwena does not feel right. Yes. It doesn't feel right because you feel like uyam-offenda loya muntu lo. Exactly. Yabona wena you feel like mathiwa ngenza leyo nto ngabe ngiyamdelela secishe ngashiya igama ulokhu njani yabo ngiyamdelela nani and i-union enibe ninayo nina no-2. It was very strong. Exactly my point. Uyabona-ke leyo nto. So enye into-ke dadewethu kulo mhlaba esiphila kona akusiye wonke umuntu osijabulelayo masinento enhle. Abanye bayafisa ukusibona sikwi-predicament where bafise nanokuthi sicele kubona. Yes. Yayibona-ke leyo nto. Nabanye bafise nje ukubona uhlupheka nje bakufrustrate ngoba in their small minds uma bekufrustrate wena kunezinto ongeke uzifinyelele kuzona ngebhadi. It does not work like that. Yabona kodwa-ke ngelinye ilanga uma usu-right nasemoyeni ubuyele esontweni ngoba ibize lento ngathi ungaya bese uyenqena. Yes, it does happen. Kodwa bese kuba nalento nje. Yes, mhlawumbe into ebanga lokho yini. He was very active esontweni. So whenever ngingena esontweni it reminds me yena. Uyayibona? Yes. Ingakho ngisho ukuthi usizi likhulu liningi. Yabo? And makufikelwa inyembezi ukhala uzidedele. It's healing you. Okay? Iyakusiza leyo nto nawe ngokwakho. Right. Ezinye zezinto ke mfethu uzidedele zenzeke ukuze nawe ube umuntu ongcono kusasa. Uyabona leyo nto? Into kanjalo ke salika sami. Right. Inkinga yami ke mkhulu leyo kungaphuphi ke ngenze njani? Yabona lento abantu abaningi bahlale bafuna lento ukuthi mele ngize ngiphuphe ukuze ngibone izinto. Sometimes ama-ancestors omunye umuntu awamvumeli ukuthi aphuphe. Uyawazi lokho? Amanye ama-ancestors bayefuna ukuletha umlayezo uthola ukuthi azoletha ngomuntu. For example, uthi uyazihambela vele kube khona lento ekuthiwa umkhomba indlela. Umkhomba indlela umuntu ongamazi, ongakazi wambona, ongeke uphinde umbone. Ozombona ngaleso sikhathi afika kushiye nebhomu abese yabale ahambe. Abona labo thothi uzohlangana naye mhlambe emall noma eseteksini noma ukubi avela athi nje hayibo wena ugogo wakho ukhala ngokuthi awenzanga lokhu nalokhu umangale wena uthi ubaba yini ebese ungaphinde umbone kodwa ukutshelile indlela. Yabo omunye umuntu uthola ukuthi abakubo bazofika kuye ngqo. Yabo uthola ukuthi wena uyazibukela i-TV lapha uvela ubone isithombe uthi ubaba yini ngoba ugogo nje lo. Yabo uthi afika akhulumayo ebese mawuthi utshela abanye babone ngathi usangene lo. Asisihlezi sodwa la wena uzositshela ngezinto esingazazi. Uyabona? And then ke lento yamaphupho iyafika. Yes bakhona ababa nayo but i-objective yephupho is either umlayezo noma umyalelo. It's either a message or i-instruction. Yayizwa leyo nto. Zenike masingena kwimiyalezo sesingangena kuyigaba engafani. Okay, i-warning le, hey ugade la kuzokwenziwa lokho. Hey usibanibani uzama ukungcolisa igama lakho, uzama nani. Yabona ama-messages maningi. Then instruction where uyatshelwa kuthiwa mawuhamba uye emanzini uphathe lokhu nalokhu. Mawufika entabeni usiphathele lokhu nalokhu. Hamba uye endaweni ethize. Uyabona instruction. Ayifani leyo nto. Alright? So when into ekuphatha kabi is ukuthi unentshisekelo yokuthi ukwazi ongenani hayi ukuthi ubone yena kuphela but ube khona nezinto ozofisa ukuzibona ngokwesimo sokuthonga. Yabona? Into intshisekelo into efisayo le yabo ulula ukuthi yebo mkhulu ngilalela. Ulula kakhulu sithi hayi hamba uthathe lokhu
sikuvulele lokhu but indaba yakho ikakhulukazi at this moment in time abantu abakwembethe-ke wena-ke gogo abantu bakini iqobo labo akubona abantu abakanjalo into eyikhona kini ile nto yokuprofetha yayikhona-ke into yokuprofetha kini kakhulu ukukhulekela abantu into ebikhona kini kakhulu leyo yabo so abantu abahamba ngey'profetho nezinto ey'kanjalo isikhathi esiningi yebo ingafika lento yephupho kodwa akusiyona yodwa idinga ukuncengwa-ke futhi kakhulukazi ukuncengwa mina-ke benisonta kuphi ngibona into engathi ugqoke izinto ezathi zimhlophe bengisonta e-UCC hayi angiyazi i-United Congregational Church angiyazi give me J lapho yibo lapho no give me hayi J no ibona lapho yakubona akubona-ke lapho hayi angibaya bothi angiyazi ngempela i-normal church ifana no yabo ibona lapho hayi icishe ifane noweseli ya iweseli cishe kufane neweseli akubona la bade ngibasho manje yabothi angiyazi ngempela lelo sonto angilazi hayi iyafana nje noweseli labo oweseli no-Afrika hayi angilazi bandla kufana nawo angilazi lelo sonto kodwa mkhulu uthe is he at peace kodwa-ke la ekhona umyeni wami bakini as I was saying to you this guy is carrying light ne carrying light nento kanje kunento vele uzoyithola very soon yabo nento kanjalo that's why ngikubuza ngebandla leli because I see you ngathi ugqoka into emhlophe kodwa manje angazi formal what yabona that's why iblouse elimhlophe iblouse elimhlophe awusho ngani phela mina nishilo nje mkhulu kathe awunazi ukuthi ngigqokani mina lapho mina how yes wakanjalo Sikhoya kanjalo mkhulu ke badle Nkosi yeah mawubuka nje kodwa umsebenzi ngizowuthola ke wona Alele uma uthola isikhathi uhambe uye onje uthe uhlala kuphi ngiseThekwini eKZN ya kunendawo eThekwini emolweni under Hillcrest lapha emolweni ya ngiyakwazi lapha emolweni lapha phezulu mazonyuka eHillcrest uzoqhamulela ngemuva ngale ngathi ngiyakangcolosi yes mazodlula ngithi kangcolosi nani lapha kunamahlane lapha amahle kanjani kunamahlane right lapha ngasendaweni yangalini mawuthola isikhathi ngelinye ilanga ungitholele isikhathi uhambe welwandle yeso ufuna ubasele isikhathi nje simhlophe bese ufuna ukukhuluma nalena ukhulume nomkhwenyana wakho right usikhanyisa ukhuluma okuthandayo hambe futhi ubuye nazo usikhanyisa nasendlini alright mawuthola elinye ilanga futhi uhambe lapha ehlani ngakhona lapha emolweni lapha kulo highway lo mude lo olonduziwe khona sengikhohlile ubizwa ngani igama lawo kodwa uhambe ngakhona lapha khona indawo eyihlane enhle kanjani lapha uhambe lapha nakhona futhi ufike ukhulume isimo secele into oyicelayo ngoba lo msebenzi ofunayo wena ufuna into nani usufuna usucabangela nalezi izingane lezi ezikhona yes yona uhlobo lomsebenzi ofunayo uhlobo likanjalo kodwa ke futhi ke kunabantu kumele kuneyingilozi kumele uyicele lezi zinto kuzona okay alright ke salikasa kulungile sizokhuluma beyaso okay imake emkhulu kokugcina ngicina ke bahle ngicela ukukubuza since ashona ekhaya kithi abakangigezi and angikaze ngimenzele lutho because I don't know ukuthi yini ekufanele ngiyenze okay shothi awuzange usize sikhuluma ngale nto ekuqaleni siphinde siyikhulume futhi no ngikuzwile uthi kufanele ngigezwe ekhaya yebo sisi
kunjalo. Yes, I'm trying to ukuphendula ukuthi ekhaya bebengakangigezi and nami la ekhaya ke la kwami angikaze ngimenzele lutho kubaba wala ekhaya because I don't know ukuthi yini ekufanele ngiyenze Amafoshola ngiyazi nwagese. sekwenziwa ke lokho ke sakwenza wagezwa nezingane nala esayidini nike la kaMzolo bangigeza. Yeah. Yes, but ekhaya kithi abakaze benze lutho. Ezinye zezinto awukwazi ukuzenzela yeso. Kakhulukazi izinto ezikanjalo ngeke kube wena othi uzozenzela. Akwenziwa kunezinto ekumele zenziwe abantu abanjengomalume yabo. Umalume nani hayi ukuthi uzoba wena mhlawumbe usungalekelela ke lapho uede lokho okuedayo take udrink nani kodwa ngeke kusuke kuwena ukuthi mina ngizowenza lokho. Uyangizwa ngithini? And kumele kube imbuzi mkhulu noma I can but imndeni ayisoze yafana. Eminye imndeni mayigeza whatever umthetho wakulowo mndeni nezigodi ayifani. Yeah, ingakho ngisho ukuthi ngeke uzenzele. Yabo? Into kanjalo nje sengiyasama. Alright. Kulungile mkhulu, kulungile. Number 1. I'm praying ukuthi that gift ayisheshe phela ifike. Sebenzi. Ufuna imali. Sebenzi mkhulu. No, angifuni imali. Yazi mkhulu akusebenza umuntu la endlini. Nginengane mina efunda ePinetown Girls igibela ngo-1200 ngenyanga uyacabanga. Awu Jehova msindisi. Ngingasebenzi. Angiyiphathi indaba umfanga ebhasini. Hawu. No, iyona transport straight emthatha la egate-ini imbuyise la egate-ini. Hayi ngeke. Ayiwuthi angisazi. iPinetown ngiyazi kahle. iPinetown Girls lapha ngase police station. Ngiyabona mina ngangifunda eBoys. So ngiyayazi. Yeah. Uyacabanga ke suka la emolweni. Emolweni ingakho ngibuza ibhasi. Hayibo. Ayikho ibhasi emolweni. Ayikho ibhasi emolweni? Nje ayikho nje ibhasi. Olympic wahambi lapha. Nhlobo. Hawu? Hayi bengazi. Sinamatekisi kuphela thina la. Jesus. Ngoba noNgcolosi awunayo ibhasi ePinetown, unebhasi eThekwini ephuma ngamaphephethe. Hayibo. Hey, bengayazi ke mina leyo nto. Yabona ukuthi ngibothi yabothi ngisenkingeni enjani ke mkhulu? Shuthi nomlingo. Yabona le ndaba. Nokudla, Ngithi awukuzwanga. Shuthi nomlingo. Angizwa. Anginawo umlingo mkhulu kunzima. Lalela yabona awuzama ukwenza le nto ekutshela ngayo yaso. Hamba emayolwandle lapha ehlala. Okay mkhulu ngizoyenza. Bese ubuye masuqedile ngalo. Ngiye nini? Ekseni noma nasemini kuyayenza. Makuphumela. Okay ekseni. Hambe mawuthola unomuthi engifuna ukuwuthola leso umhlobo. Uzofika uhambe udlule lapha kochitha lapha eThekwini. Yabona eThekwini ngigibela kuphi emolweni? Ekuphi renkeni? Lapha emarket. Lapha ngaseDazuku le rank leseDazuku. No kule yaseNanda. Nanda rank. Yabona mawudlula la emarket la imithi lapha la kunwa khona umuthi. Udlule lapho ufike ucele kunomuntu uzocela umhlophe yaso. Khona into ekuthiwa umadlozana. Okay. Bese ufike ungicelele nento ekuthiwa uvula kuvaliwe. Uyangizwa ukuthi bese ucelela into ekuthiwa umfazi othethayo uqhume. Azothethayo. Ngeke mkhulu angibhale phansi mkhulu. Into ekuthiwa ungibongisele. Into ekuthiwa ungibongisele induku encane ngayo nalento ekuthiwa isambulo. Bafike bakushayele lezo zinto zo5 lezo
bakushayele lezo zinto gogo ufike uqhuma ugeze ngazo insuku eziwu3 yes ubuze ufike uzongitshela Ima-ke mkhulu, lapho uhamba kanjani mkhulu ngicela ungiphindele ngikumadlozana. kunento ekuthiwa umadlozana uhlukile-ke kodwa wena uzofuna omhlophe khona uthi umadlozana Madlozana omhlophe ufike omhlophe. umfunele umfazi othethayo uqhume ufike umfunele Umfazi. ivula kuvaliwe yini enye le yade ngisho sengikhohliwe manje sengikhohlisa kade bethini labantu bakho kade bezini zezu5 bathe bafuna Madlozana. isambulo Ima-ke madlozana. Ngibonisele. Mkhulu mina ku3 nje lana. Umadlozana, umfazi othethayo ngibonisele. uqhume Shoda uqhume bawu2. umfazi othethayo isambulo kwento ekuthiwa isambulo uzoyibona nje into aqhamuka nje ingalo isambulo novula kuvaliwe right bazokushayela Okay. lo muthi gogo Ngibaqhuba kanjani-ke mkhulu? bakuqulele lapho Okay. konje Okay. kwakubani ababedayisa lapha sengabakhohlwa amagama abantu lapha uyakhona isayoni lapha bengizofika uhambe kusona ube sengikhohlwa igama lakhe yasi sengikhohliwe khona isayoni esilapha esidayisayo lapha bengizofika uhambe ngithi uhambe kusona ezojabula kabi ukuthi uthunywe yimini fika uhambe uyekuyena lapha nanombali lo actually kuyafana le mithi le bakushayele Okay. lo mithi leyo ihlangane right ihlangane lo mithi leyo Okay. bawufika endlini ufike uzofika uthola ibhakede la elikhulu ufike ufake wonke kanjalo ufake nomuthi namanzi ushiye kanjalo right ushiye uzobona khona into Okay. ezokwenzeka kulo muthi wakho right shiye kanjalo uzoqhuma ugeza uphalasi 3 days ubuye uzongitshela ukuthi kuhamba Okay. kanjani right Hayi ngiyabonga mkhulu. danko Thank you. Ungithe Sawubona. yebo njani Ninjani? wena sikhona njani Siyaphila. yeah Siyaphila siphile kakhulu. yeah Yebo, angizoba mfishane nje kuphela. Bengicela ukubuza ukuthi bekukhona iphupha ngaphupha ngigibela ibhayisikili elimhlophe. Kanti mangisendlini bawu2 amabhayisikili kanye neprema yomntwana. Kanti kuleyo prema yomntwana ngisiphuphe ngiliphusha iprema yomntwana ngiphuma nalo. Kodwa mangithi ngiyabhekisisa ngathi awukho umntwana. Manje ngizibuza ukuthi lisho ukuthini lelo phela. ema Yebo mkhulu. sorry wenkosi bengisaphendula lo othi people are unemployed here you are busy with nonsensical things ngiyambuza ke mina your mom wakho loyo I mean cela ungiphindele lapha nkosi mina umuntu mayizongiphaphela mina I deal with them same time Okay, ayikho. yeah Mina bengifuna ukuthi khona iphupha engaliphupha ngiphuphe ngishova ibhayisikili yabo. Hamba kahle ngicala okay nabantwana moving ne emgaqweni. Yes, it's moving well. Akukho ukuthi into eyenzekalayo but awu2 lama bhayisikili yabo. So kube sekukhona le lontuze iprema yomntwana and lo prema beyingathi li black kunabo line ngathi li red. So mangiyalithatha ngiliphumela ngaphandle ngiphushe nayo. Mangiyaxaka ukuthi hayibo ngaphusha le prema lo yomntwana kwenzakalani? Ngilithathe ngilibuyisele endlini. Bese ngifuna ukuthatha ibhayisikili. Manje ngicela ukuthi yini kusho ukuthini lokho kuphela. all right wemfethu ngoba lento ade you are moving ne yakutshela nje lento ukuthi there's something ezokwenzeka empilweni yakho ingane mfana kithi isiphiwo nkosami yaso Yebo. ingane nje mfana kithi you are moving forward ngesa ngikubuza ukuthi you moving was it moving noma ustakile in west yabona because it's telling you ukuthi change something is about to happen chief all right and iqhamuka iza nesiphiwo phakathi lento yakho ngehla lapho all right it's moving in that direction but guess what wena vele umuntu vele who is aware ukuthi yena uyini Yes, yazazi vele. asingakhuluma okuningi ngoba umuntu vele owaziyo ukuthi lento ikhona it's just that I didn't know how far I can go
Okay, siyathola ke vele. Yayizake lona. Siyabonga kakhulu. Number 1 ke nkosi yami. Sharp. Cha. Awuzweke. Sharp. Dr. Mkhulu, Yebo ninjani wema? tene kae? Riteng. Kabulela ke le wena again ne. Mkhulu. Hey. Mkhulu, ne ke batla go botsa ne. Alright. Is it possible gore polygamy? I can my great grandfather was in a polygamy relationship. So is it possible gore it can affect me? Because there was a point whereby I dreamt that I was told gore I'm both sided. I can date female and guys. So since I got that dream, Mkhulu, relationship wise, if I date a guy, it's 2 weeks is enough. 2 weeks is enough. So I don't know. You're just trying to find a reason to feel better about it, ne? Lalela, don't beat yourself up. Don't beat yourself up about ukuthi wena ngesiZulu mina bengizothi inkanuko ukuthi hambe kubhekisa ngakuphi. Yabona leyo nto. NgesiZulu bengizosho njalo. I don't know the Pedi or Setswana name for that, but who and what you date and when you date, that doesn't really have much in terms of ukuthi who is doing what now. Polygamy is something that has always been there. Polygamy is something that has been practiced for centuries, right? Okay. It's been practiced for centuries. And being born in a polygamous marriage, nakhona, there are rules, there are things that have been done, there are things that have to be done. Yabona? That is why it's something called ukumukela. The acceptance is not an easy thing to do, right? Ukumukela is something that has certain ways, certain procedures, certain procedural things that have to be done in a way so that in a specific family, it's not seen as disrespect. Okay. So even if you're coming from a polygamous marriage yourself, maybe your parents or ugogo nalimkhulu, whatever, in that instance, nakhona futhi there are children who are born like that. And yes, there are children that are also going to live that type of life, but not everyone. So when now you are being led you're dating these types of people or those types of people, that doesn't really have a say in terms of polygamy. All right. When you enjoy your things as it's happening, ngoba vele ngokwezulu bengizothi mina inkanuko vele iphezulu. You are at a point where you are bathi uhoto. I don't know if I'm making sense. You are in that season where things are just happening. Uyako shopong. Boom, aibo. Someone is asking me out. Uyako whatever. Aibo, come on, aibo. What's happening today? Yabon, that is where it's the source of energy that you are in. All right, that's what's happening right now. Okay, and nakhona, if you remember when I spoke to you the last time, when I also engaged, when I told you, you need to get to a point where you know what you want, because there's a bigger picture of you eventually accepting something in terms of you being a spiritually inclined person. Remember, I spoke to you about that, There will come a time where you need to have a stable mind,
knowing ukuthi what's happening, what is Kipan. Because it's something that is there, you've known about it, you're scared of it, but it is what it is. Right? Yeah, cool. Yeah, cool. So that doesn't, because now for me, I actually, since those years, man, like, hey, it's rare for me to get a relationship or to be in a relationship. Like I can take a year, 5 months, or 2 years. Yeah. Yeah, keep my mate. Hey, how can I relationship? I don't know what's happening. And Lailen got a relationship, yo, guys, but yo. Hey, but that's normal, ne? That is not even a spiritual thing. That is just a normal thing. It happens to anyone. Today you can be single. You can be single for 5 years. The moment you get a boyfriend, hey, all these men, man, they are seeing me. The moment it's like getting married. Once you get married or waboni ringing yo, it's a magnet. This thing. Wabon? Yeah. That's normal. Yeah, That's cool. got nothing to do with spirituality, nothing at all. That's normal. That happens to anyone. Okay, cool. Oh, Now what? I understand. Hey, Yeah, cool. what has to do with you and your gift and your problems is that thing that you feel like something wants to make you pep. Something is in my chest. That thing you're having, like, Hiban. There's something moving around. Hiban. Am I hearing someone talking to me? Hiban. Why am I thinking like someone is talking inside my head? That's it's communications. Now we are talking and engaging in spiritual communications. See? Cool. Yeah. Totally And different the things. growling in the stomach, is it normal? The growling. It's like something Yes. animal. Yeah, bo. Yes, it's normal on a person who is spiritually inclined. It happens. It happens a lot. And it will get worse. It can get worse. Whereas some people, they can't even talk a proper sentence. Athi usakhuluma kanje lokhu ebhodlile up until they have a specific type of a treatment given. Then make sense? It makes Yeah. sense. Now I'm cool. I don't know if I'm out of topic now. I've got this thing. I've started doing my degree this year. Now. I'm in 3rd year. So Congrats, man. Hey, it is very hard to get to 3rd year. Yeah. Thank you. Every time when I touch my books, it's like I can't do any assignment without that, and it's irritating. I can't even read without that thing, my heart popping or something. The Bankombis in paper. They're showing me in paper, the white one. Before you do anything lapo in your room, we just do it. Don't even have to say anything. Then because there's something that is starting to happen to you even when you are in a test nyana, whatever, or ukolen, like ukolen, go varsity nyana. Remolen, you're doing a project or whatever, and then you start to shift out of the body, and you're finding yourself spending time somewhere you don't even know, and 2 hours later you realize you haven't done anything. So it's normal. It happens a lot to ingane ezihlusha abantu abadala esikoleni. That happens a lot, ne? So that is why I'm saying bankombisa this thing. So before you do anything, you should say lapho fast, and then you can engage in whatever you are doing. All right. Okay, cool. Thank you. Don't worry, you are not crazy. You are not the only one. When I make these examples of Ugo Vasit, and you are studying none, I'm talking about something I know that I went through myself. So I know exactly what you're going through. Sometimes
I used to every Wednesday. We have to have what where we had this free time in the varsity or what. So I would engage with my dad. Just say, Dad, angazi kwenzakalani kimi. Something is happening nje I understand. So I'm highly aware of what you're talking about. Hence, I'm able to tell you what before it even happens. It will happen when you are at peace. Once there's complete silence, piano. See? Seriously, because that happened to me on Saturday. Since 9 o'clock, get your laptop. Can I have to answer 2 questions? Okay, the answers are right in my face, but I keep on going there and going there and going there. Kafeta ka 4. You see what I Kafeta mean? ka 4, just 2 questions. And with me, I used to study the whole night. Ne? I'll study and do all of these things. When I get to e-learn or e-test or I went to DUT, so we used to write tests at the LAN or La Payana at the same question, what you used to call it, right? So whenever there was complete silence, I hung eyes with, oh shit, everything I studied is gone. So what I would do is I would take the question paper. The moment the question paper lands, I would write down everything I remember from that time. I'll write down everything now so that by the time this happens, I've got my answers right here. That's what I do. That's what I do. You see? Thank you. Because I know once we complete silence, I am gone. Or Uzuzi voice it's yeah. Yela ntate everything. Umnat. Wow. Kale manje ubona uthi ubaba. You see? You see. You know exactly what I'm talking about. And that happened to me. Hey, what 2007? Yes. Hey, time flies, ne? Shit. So hey. Sharp, ne? All right. Bye. Ta. Yebo ninjani wematch over. Siyaphila njani? Sikhona kunjani Nkosi yami? Kufana. Yeah. Kahle. Sancela. Number 1 Nkosi yami. Ikhala ngani inkosi amakati ekhala ngobisi? Ikhala ngetoho ngathi seyomnyama yonke into manje. Hazi ngisalinda umuntu ozothi nje hey wenkulu ngiwina imiliyoni izolo khona so send ama account number ngikhathele yini mina hawu bafethu Kunzima. hayi ngeke madoda hawu asekho noyedwa othi hawu yazi ngibambe okay ngibambe 5,000 ke usiphe noma u5 ke sitheke noma yini sakhona ethama 5 rand hawu bafethu hawu Sakuthi sekhona. Yeah. Hayi lenkosi ifuna ukuhlolelwa. Ngiyakuzwa mfowethu, yabo. Kodwa la esisoya khona lolu daba lolofuna ukulikhuluma lumayelana nesimo hayi asekhaya kuphela, yabo. Ngoba mangihamba ngikhuluma indaba lasekhaya kini bangikhombisa umuntu wesibama. Angazi noma ngathi ubabekazi o-auntie. Hey, futhi asingayikhulumi leyo nto ngoba sengicishe ngashenye into. Kodwa bangivezela isimo sento yasekhaya engakuphethe kahle. Uyabona? Mangiveza ngiya laphana okunye ke khehla ngiyakubona lokho ukuthi ubone ngathi izinto zimile nani. Hayi ngoba zime ekutheni kunezinkulumo mfowethu ezingazindle ezihamba zibuye zivele lapha ekhaya. Esigcine siphazamisa ngisho nento eyizingilozi ngaphezulu kweimpilo zenu. Yabona leyo nto. Kuneyinhlambe inokuphuma abafethu ekhaya eziphazamisha umsamo wenu uqobolayo. Uyayazi lesisho sithi la kunomsindo khona abadala bekho. Yeah. Yabo. Ngoba cabanga ngimazi antu wakho. Angimandi noma ubani. Kodwa yabona lamaphinifa lawo ngase nok orange nawo
khona amaphinifa agqoke emakhaya man. Hawu yabona lawo nezikotshi. Yeah. Ngifezela umuntu okanjalo okumuntu akhuluma ezinye izinto ezinganambitheki. Angisho kanjalo. Yabo. Into ekuphazamisayo kakhulu wena mfowethu wena umuntu ofisayo mfethu ukuthi abe nento engathi iyinto engangenisa into ezimali eceleni. Kodwa njalo uma uzama kuba khona into ekuphazamisayo. Yeah. Njalo uma uzama ulandelwa izinkulumo ezingemnandi. Okuyiyona into egcina sikwenza kwayi wena uzuyibuke ngenye indlela. Yeah. Yayizwa ke lonto. So yeah, so nje into kanjalo mfowethu. Nokuthi ke laba ubagade lapha. Laba mfethu abanalo iqiniso bonke. Yebo. Kunento eyenzeka kuwena mfethu wafelwa isingezansi. Wayibuza ukuthi kwenze njani. Mawufelwa isingezansi mfethu uyibuza ukuthi nani ngoba ngathi lento inokwenzeka esikhaleni uthola ukuthi uyahamba kube ngathi angazi la iqolo yini ekushaya ngathi ushokiwe ugesi ngathi ngalo angazi ngiyachaza kanjani lento ngathi umuntu iyenzeka kangaki lento mfethu. Hayi enganaki yazi. La angazi ubizwa ngani lento la ngasemhlanithi yabo leyo nto mfethu igadi ne and sazokwenzeka enye into futhi ngelinye ilanga sazokuthi uthi ufuna ukushaya ubafo avela kubuke yeah avela kubuke ikakhulukazi ke mfana kithi ke yabona lo dade lo ema ukuthi akanalo iqiniso khohlwa khohlwa unabantu mfethu uphuma kumndeni oyitshelayo. Yebo. Umndeni oyitshelayo angazi uzoyichaza kanjani lento uyangizwa kodwa ezamusho umsebenzi ozaziyo. Yebo. Yeah, nalolu hlobo labantu abazaziyo abangafuni ukugijinywa ekhanda abafokazana. Yebo. Yeah mfowethu, right. Kunento mfethu okade ufuna ukuyidlala uyayidlala vele. Ngikubona udlala lezi zinto lezi kodwa ngazi noma yini super bet lapha. Le ndoda. Baye benqabe. Kodwa le yelo yini ayilotho le yangithi le yelo. Khona le yelo. Yeah, ilotho. Hayi man le ipink ilotho. Iyelo le yanto leya. Ibhala uscore. Odlala leyo yeso. Ibhala uscore. Angiyazi bizwa ngani. Iyafana nemaphepha acisha afana uthi ibhala uscore yona. Hayibo, wangilahla ke manje. Ikona le nangesho udade la uthi Betway. Bengazi. Cabanga. Bengazi. Kodwa bangikhombisa lento le ingathi yellow. Namaphepha yellow. Kuncane lingaka. Futhi iyona into kumele uyidlaleke mfana kithi. Ngoba le mali lokhu uyimosha ngala hayi uyageja futhi unjalo. Awulokhu ugejile. Awulento lokhu igejile nje yawo. Ayisabami noma hayi. Hayi futhi segeja ngempela manje. Akungcono qala. Usho kanje. Ihlekiselane wena. Hayi akunakinga mfana kithi yes. But ke into kanjalo yeah. Uthanda namatekisi unjalo. Hey lenkosi le. Hayi. Mina yathi ngithule. Ngibona into engathi iyikhumbi. Yini lento le? iH1 yini le enkulu ngithi. Oh yeah, handy. Hayi. Elinye ilanga. Umbize yaso.
ungibize ngelinye ilanga. Ya. Sizoxoxa. Hayi akunankinga mfana kithi. Sizokhuluma yaso. Oh yeah. Number 1. Sawubona. Ukuphi nendawo? Ophongole. Oh kuphi nendawo ephongolo? La emsuzwaneni. Oh la iqalile la ezansi lapha kwamajika mawuse sengizohlela kuona kithi. La ezansi. Usuka manje uqhamuka ngenhla ngathi ngiqhamuka nganongoma. Usuqhamuka ezazi maqhamuka nongoma. Uqinisile. Lapha phezulu lapha isho. Ngathi yiphi impumalanga yini lapha lengiphuma ngayo mangithi ngathi Kopitasi. Kopitasi. Oh. Masusu uzowehla uthi qhamule suzu. Oh. Hayi. Yabo. Hayi indawo ngiyazazi lezo indawo madoda. Sebethe kakhulu kulezo indawo zini lezo. Indawo engizaziyo kakhulu. Oh yeah. Yeah, no. Akunankinga Nkosi, siyokhuluma ngelinye inyanga yaso. Sawubona. Tapho ke mfowethu. Yeah. Ulaba mbo. Ebabalala, ebaba nango. Yeah. Yebo. Awu. Undumi engathi akafuna ukukhuluma. Hayi phela wendo Sawubona njani mkhulu? Oh nako. Yebo njani Nkosi? Bese sikudischarge. Hawu Siyaphila njani? Ey. Hawu Sibona sorry. Uyangihlupha network. Yebo. Yebo. Mkhulu ngizama indaba zomsebenzi ngibona kwenze kulutho mkhulu. Ey. Hayi ngiyakuzwa. Phela ezinye izinto kumele siqale bese siyazibuka. Sabathe ngiyazama lutho. Ngiyakuzwa mfowethu. Kulula ukuthi sivele sithi thatha le nduku le thathe le nduku le. Ngeke sibuyisele ngalutho mfowethu leyo. Yes. Yazi indaba ngisho njalo. Ngoba mase ngathiwa sihamba siyongena thina lapha ya kumnombo wakho. Mangathiwa ngiyangena ke mina nje lapha. Yazi mfethu kuneyinhlamba nezifungo ezikhona ngaphezulu kwezinto zakho nalapha ekhaya kini. Nina bafethu nibuye nithukane ninodwa. Yabo? Bese niyakhohle ukuthi siphuma kwisende elilodwa ngibeke kanjalo ngizama ukuthola igama eyangilitholi. Yabo? Siphuma endaweni eyodwa. Yazi mfethu kunento eyake yenzeka eyagcina isala njengengcapha la kuwena. Okuyinto kahle mfethu ekusamele ngelinye ilanga uhambe uye endaweni engihlanye uthola into engathi ungageza khona. Yazi njalo uma uhamba uyobheka wena mfethu kunento evukayo bakutshela indaba zokuthi ulandelwa into engathi imathunzi. Uzibuza ukuthi la mathunzi kanjani lawa njalo uma ehamba yogeza akube ngiyabuya kuthiwa khona amathunzi futhi njalo. Awazi uyibuza ukuthi indaba lokho kuthiwa ngiyogeza yini le ngaka le engaphumi kanti. Ngazi ngiyibuza mkhulu. Hayi wemfowethu awukwazi yabona mina ngithi mina umuntu mangathi angiphinde umsebenzi hayi ngiba nemibuzo. Hayi ngiba nemibuzo eminingi. Ngoba usho ukuthi kusho into esenzi asiyenzanga kahle. Yayizwa leyo nto. Indaba ilapho mfowethu asikwazi ukucela inhlanhla kukhona izinto ezisivimbile. Siyibeke kanjalo nje le ndaba. Yabo? Asikwazi futhi ukucela into ezoba nenqubekela phambili kunezikhalazo futhi ekhaya. Yayizwa leyo nto. Asikwazi ukuthi kanjalo mfowethu. Yabo? Ngoba mfethu unasi isifiso lezo nowenze nezinye izinto lapho. Ake siqale kwama basics. Ama basics aba isekhaya umthinto okuyimilela. Yabo? Ama basics la. Hayi ukuthi sigijimela imithi. Kulula ukuthi hayi thatha lo muthi lo, uthathe lo muthi lo. Uthathe lo muthi usebenzise kodwa abakini bayichithe leyo nto. Bathi hayi asikwazi ukuthi siqhakazisele thina sisakudinelwe. Thina sisaphazamisekile.
Uyayizwa leyo nto? So into kanjalo mfethu. Ngelinye ilanga mawuthola isikhathi ufike uthole ayizana ukuthi uthole ufike ucela umuntu lapho uzofika uhamba yokugeza endaweni ezihlanu noma mawuhamba nebandla uhamba uvakashe lapha nebandleni ucela amadoda ahamba ayokukhulekisa ehlanu yaso. Ufike ucela ukukhulekisa ehlanu kunento yakhe yoqhaqheka ngalelo suku. Right? Uthe uhlala kukonje ngisakubuzanga. Usedalhaza mkhulu. Oh lapha lapha ngakulapha fana la. Itanauza ngiyayazi kancane kodwa angiyazi ngaleyo ndlela. Yes. Qhamuka ilapha ngaseTrecha ngithi. Ngasinye uma udlula iNewcastle 11 nje weye ngaseNewcastle ngaseTrecha. Mangihamba ngathi ngiyeTrecha noma mangihamba ngathi mangiqhubeka ngathi ngiya onje kubule ndawo. Nambithe. Emnambithe he. Yes. 11 years ngalapho. Yes. Oh, okay. Hayi lezo indawo eright lezana indawo emakhaya mfethu leyo ezinazo indawo zokulokhu nje yabo. So yeah, awuma uthola isikhathi nje mfethu uhambe ucele nje uhambe ebandleni lapho ufike bakukhulekisa endaweni ezihlanu yaso. Yeah. Seduze noNkwanyana. Unkwanyana useduze kakhulu nawe yamazi Unkwanyana. Unkwanyana umazi. Hayi cha. Hayi lutho. Awumazi? Cha angimazi mkhulu. Khona inyanga lapho le lokhu njani Unkwanyana ziwu2 actually lapho ngaseDanaus. Khona uZwide noNkwanyana. Nalomfana lo lapha lo osebenza lapha eGoli. Naye ukhona ngalapha. Yawo. Yeah, mawuthola isikhathi ufike uthola into kanjalo mfowethu ebese khona into ekuthiwa isiqunga. Isiqunga, yasazi isiqunga? Cha mkhulu. Awusazi isiqunga? Hawu. Indoda ukuhlala emakhaya. Isiqunga. Angisangikhulele lokushini. Angisazi. Yeah, ufike uthole isiqunga lento uyayithola mhlawumbe 10 rand lento ushibhile lento lapha. 10 rand lento. Hamba uthole lento ufike bakwenzele kahle ebese ufike uqhuma ngayo lapho yaso. Yeah. Zokusiza kakhulu leyo nto mfowethu. Alright. Yeah mkhulu. Number 1 yekehle lapho. Niphileke mfowethu. Yeah. Cha. Yebo gogo. Ngicela ukubuza mkhulu. Yeah, awu nangoku. Oh wesiguy. Hayi awuhloli ngoku sengiyabuza nje. Nangoku. Ngiphuphile ne? Ngaphupha. Ngathi ngisesontweni. Ngisesontweni siyagida lapha. Sithi mase sigida umnyango uvulekile. Then kungena ubaba ogcoke ijazi eli-red. Ngithi ngiyamcashela lapha kwesivalo ngiyambona ukuthi uza ngesivinini. Hey angibambe lo baba mkhulu abengiphonsela phezulu. Like angishayela emabondeni. Athi ngiyaphonsakala. Ngiyaphoseka phezulu yabona mawundiza. Ingathi bese kukhalima omunye umfundisi wami ukuthi hayi ungenzi kaso. But lo baba mabemstop ungibheke kakubi manje leli phupha lilowo lingibuyela hey liyang. Yebo. Yebo gogo ngiyezwa. So lento yenzeka kangaka. So uthena liyabuya leli phupho leli lapho. Ngilibuya ngokuthi ngiyalicabanga ukuthi hayi kodwa leli phupha belisho ukuthini. Wagogo masikhuluma ekuqaleni siyakhuluma ngesimo okay ngiyakubona lokhu kwakho nani ngibuza ngamabongo ngobani ngifikelwa isimo salento wake wezwa gogo ngento ekuthiwa Mandawe wake wezwa ngaleyo nto Nokuzwa nje. Okay. Wake wezwa ngento ekuthiwa izidalwa?
ngokwazi kwakho gogo yini isidalwa? Isidalwa ndinawuzwa nje mkhulu mara ngingafaka ekhanda mina. Hayi. Izidalwa Ungabi zakini creative. ndinawuzwa kuthiwa izidalwa zakini lezi. Asibe simple. Isidalwa into abnormal. Umuntu onjani? Abnormal. Full stop. So, masikhuluma ngomuntu abnormal, nangu umuntu uyisinqeqe. Umuntu mhlambe yini nani yabona abnormal. Angithi. So makukhulunywa ngezidalwa sikhuluma ngezinto ezingajwayelekile angithi. So mase sikhuluma ngento ezidalwa futhi okusho ukuthi umuntu ngenhla ufishing ezansi. Abnormal leyo angithi. Isidalwa leso. Esikuphi? Esemanzini. Yabona leyo nto? Nakho kunye. Nasi nangumuntu lapha unezimpiko uyandiza phezulu. Yini le? Isidalwa leso sakuphi leso? Saphezulu. Ha, all right. Mangisi ngiyabuka la nangumuntu uyafika la kodwa uzungezwa into engathi mayekhuluma nje ngathi uyinyoka noma uyakhuluma unamakhanda amabili yini le abnormal angithi yini le. See? Isidalwa Making sense manje into engikhuluma ngayo. Yes. So lezi zinto maziveza lolu hlobo labantu lobuhlobo lezinto zeyidala maziveza siveza ngendlela engafani kubantwana baso. Yabona? And kubantwana bazo mabehuba nezingane zabo bahube ngendlela. That is why ukwazi ukuthi uthi mawulele lapho uphuphe lento engiyichazayo. Uphuphe hayibo. Ngathi ngikhuluma nomuntu ngathi uyigiant kodwa manje ngathi uyinyoka ngenhla umuntu ngezansi noma uyini see what I mean kodwa anginalo uvalo kodwa ngiyakhuluma nayo lento. Sidalwa sakho leso ukhuluma naso. Lokhu kokuthi ke sesigqoke izembatho inani lento ekuthiwa significance kwizinto ezithizeni yabo nakhona futhi leyo into iza nani nencazelo yakhona ukuthi okay mina mangifika nakho simile lapha sigqoka izinto ezimhlophe siza kwena nawe sikuphathele okwakho ozogqoka nawe okunjengathi nakho lapha yana mina ngigqoke okubovu noma ngigqoke lokho okubovu ngifika nomyalezo othizeni kuwena. See? So lento gogo iyenzeka kakhulu kubantu and it's all important ukuthi umuntu azazi uhlobo lani lokuthi yena umuntu owembathwe hlobo luni lukamoya. Yabona? So masikhuluma eqaleni ngiyakutshela ngithi okay kunezinto vele ekumele uhlale uzibuze wena. Hlale ukuthi mawenza into zakho lapho ebese unxusa bona abantu abayibanikazi bomsebenzi wakho gogo. Usebona. Ukuze izinto zakho zenzeke. Yabona? So at least you've noticed ukuthi makufika abantu benje nani and then the question should be ukuthi ngoba lokho enifika kanje kanti nina ningobani? Hayi ukuthi sizobuza umngani wethu. Hayi ukuthi sizobuza lo baba lo seduze kwakho loya. Sibuza bona abanikazi. It's okay. Badala nginibonile hlale nginibona nani. Ngoba hlale nginibona kanje na mina understand mangathi kanje nani. That is why you'll always hear me ngithi mina umuntu akabuze kuphi emsamo wakhe. Ngoba kumele bazazise ukuthi bawubani. And i-communication yeyidalwa ke gogo is very direct. It's very, very direct. And the communication ihamba nani with scenarios, ihamba nezithombe. That is why uhlala uthi mawuvuka uzizwe ngathi adubuka imovie. Uzizwe ngathi hayibo ngathi imovie phela le bade ngiyibuka. Kodwa manje wena you are one of the characters in that movie. Ngoba nalapho ngiyakhumbula ukuthi
ijazi bengilifakile mina bese liyelo linento ye-star emkhona i-white nendawo eblue. Manje kodwa ufuna ukuzoconfirma kumina hayi manje mkhulu le nto ade bengitshela yona kumele kube yiyona hayibo abantu bakini abakutshelayo Hey, usikube ngathi uyahlanya sometimes mkhulu into hayi wena ngathi usuqala ukuhlanya. abantu bakini babekhombisa into yakini eyakho nabantu bakini yayizwa But lona ke ngomkhulu le yomsebenzi indaba yangistressa le ndaba le. Yo, hayi yabona gogo ngiyakuzwa mina lento okhala ngayo kodwa ke manje again naba bayakukhombisa yabona lento okhuluma ngayo ilento ekuthiwa umyalelo ke lo wade ukhuluma manje lento ekuthiwa it's an instruction uthi okay thina sigqoke lokho kodwa wena ugqoke lokho so ngokwesigaba sakho kuyona ukanje yabona so qala uthole lokho abakukhombise kona nani then you engage with them in that conversation sengikutholile lokho yana bafethu lokho enitheni nani present it to them and ubatshele ukuhlambulule wenze yonke le nto bese uyagqoka ke ngendlela abathe ugqoke ngayo yabo lento ibuzayo wena indaba zokuthi manje ngifuna ukwazi iclarity ngosimo salomsebenzi ngifuna ngikwenze again it is them that have to give you that answer. It is them that need to tell you it's okay kahle kahle thina into esifuna usenzele yona ilokho uzokwazi yini ukwenza lokho because you need to they have to give you ithuba lokuthi uyakwazi uzovuma yini uyavuma or awuyivumi leyo nto yebo akekho umuntu owenza into engazange ayimukele ayamukele leyo nto into engekho leyo gogo injalo nje isiqalo sayo yonke into yakho kumukela injalo unzima yo. hayibo it is what it is gogo awukwazi ukusaba into yakini awazi ukusaba into yakini nani enye into futhi kanti yini isiphiwo bafethu ngoba phela makuthi uyibona abakukhethile bakutshela ukuthi nayi la lele khona obani kanti kumele sibabuze bale sibuze bona but thina asifuni ukubuza abantu abadala abasemakhaya kithi sifuna ukubuza uGobela Masimba mani lawo sithini kuyidala zethu sithini kumathonga kithi siyabathuka injalo nje So ke mkhulu njengoba ngithi angiwutholi umsebenzi kusho ukuthi kumele akunakhatha nyana. Hayi Nkosi yami yazi. Yabona gogo kulento it's very easy for me ukuthi ngithi mina ngena lapha kwi-catalog yabo ukhethe noma into enhlanhla lapho noma yini yabo but it's also not right ukuthi mangikhuluma nawe ngingakutshela into eshiya bakini kumele ngiqale ngitshele ukushiya bakini yabo because mase sizokweqa lento ekuyiyona eshiya bakini shuthi ke amanye amazwi mina sengiyazenzela I'm overriding into yakini no I can't do that angilona ithongo lakho mina angilona idlozi lakho mina yayizwa leyo nto and nakhona futhi ukuze isebenze leyo nto le abakini kumele bavume yayizwa ke lo ndaba hayi ngiyakuzwa injalo nje gogo it's very easy it's hayi no ungene lapho ungene ukhethelog yami ungene ubheka into enhlanhla lapho uzoba right yeah good shot hi ha ha he yabo but I have robbed you that's not right kumele sixoxe ngoba sikhuluma mina nawe manje ngikutshela ukuthi kahle kahle ngoba bekuhlupha because they showed you what you need to do and awuwenzile ngalenzela iwali ngalibeka lapha okay ngoba usukwenzileke lokho or ususendleleni ukuthi ukwenze lokho then usungahamba kwebhetha ilungile gogo ungangena lapha ufuna ukubhekisa isiwasho senhlanhla lapha noma umuthi omhlophe laba ini nani yeah sure hayi indaba za one size fit all angingeni leyo nto mina gogo mina I deal with what your ancestors are saying injalo hayi ngiyakuzwa mkhulu all right gogo okay number 1 here no
Alright ke Salikazi, sobuye sikhulume. Yeah. Cha. Yebo. Abanye abantu. Alright, let me bounce. Sobuye sibuye. Mhlambe intatha. Danko.